Bukelo Hlaka Production angiphinde ngibingelele ekseni ngaso ke leso sikhathi sisekhona ke la emdletsheni basho njalo bathi ke mthandeni summer experience ngaso ke leso sikhathi kuseqhibu sibheke ngawo omabili ayisholo ichide lathi ke kuseqhibu sibheke ngawo omabili njengamanje khona ke la omunye wabahleli bawo ke umcimbi imthandeni summer experience futhi wami uMasondo angikubingelele ngomukele kwiNhlaka Production. Ngiyabingelela bonke ababuki beNhlaka Production. Ngiyaphila mfowethu. Ngifuna la sixoxe njengomunye wabahleli abantu babonile namanje usababona bebephume ngothi labo bonke amazwi engingawadlulisa kubantu benisupportile kusukela ngosuku lwayizolo kuze kube inamhlanje bahleli kusile bathi asindawo ubumnandi sabuthanda. Ayi mfowethu ngiphelwa amazwi into abantu abayenze umthandeni bafowethu ayingaphekwa amandla ngaze ngize ngibonde njengale imicimbi mawubuka imicimbi eminingi lonyaka ibiqhuqa umuntu benalo novalo angikaze ngize ngibone into enje ncanti imicimbi ecishe ibe kuleli izinga imicimbi ebihlukanisa unyaka futhi nayo iminingi ebingemva kwalo la kusemakhaya ine transport inkinganyana kusehlathini nje yabo into engakholakala engakusho nje ukuthi uNkulunkulu amthandeni ukhona uyaphila khona ngempela uyaphila ngikaze ngize ngibonde njalo so engakusho inkomo South Africa ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu enikwenze kwethu nikwenza nabanye ningadina futhi yithi makhona lapha seninyathele khona siyaxolisa noma khona lapho umfowethu mhlawumbe la ninyathele khona umuntu naye kodwa nje nikwenze kuye bafowethu ayingiphelwa amandla mfowethu angikaze ngize ngikubona nje sibonga siphezi bafowethu angikaze ngizibona abantu kuze kuse namanje u7 isikhathi base baningi abantu izolo bungathi angana maziyimpethu noma yini abantu imicimbi enjena mayisuke imkhulu kanje sokumcimbi osedrobheni la vela abantu sokulula abantu abedrobheni la kusemakhaya kungenwa ngemali futhi ayikhola kanje lento la yenzakala ma ungakhombisa umuntu uthi lo mcimbi usemakhaya nawo umkhombisa ngeyithomba ngaphika so nje egameni kamthandeni bafowethu siyabonga ingane zakwethu uNkulunkulu engathi anganandisela lapha eniphila khona bese ngibonga abaxhasi ngibonga ubhutunala bafowethu angazi kodwa uNkulunkulu engathi angasibekela yena into ayenza kumthandeni bafowethu ayikhola kanti umphakathi wonke wasemdletsheni ngibonga uhulumeni ngibonga i-office of the premier ngibonga u-arts and culture ngibonga umasipala wakithi ngibonga osomabhizinisi bendawo obhuti umhlonipheni nayo yonke insizwa abambisene nazo ngithi nje bafowethu nomphakathi wangakithi ukuthi uyiphathe kahle nakanjena ngale kokuphuma nje ukuthi uyiphatha kahle na wonke umphakathi athi ukhona nje ukuyiphatha kahle nabo bonke abafaka isandla akade sihlala nabo umcimbi singalala ubusuku nemini imvula zisiphazamisa nabo bonke kade besebenza bafowethu towards umcimbi kulungiswa iground siyabonga kakhulu ngane zakwethu engathi uNkulunkulu angababeka ngonyaka ozayo isummer experience ngeyi2 kuJanuary siyakhala khona lapha estadium eMkhaliphi engakucinisa nje kubantu ukuthi siyacela ngane zakwethu abantu bathenga amathini ngo last minute yabona nje izolo amathikithi sesawavala aka VIP no VIP savala ekseni ngenxa ukuthi sinefear ukuthi sizogaxela so abantu siyacela beyijwayeze amathikithi mayisephumile abashishe bawathenga nje amathikithi izolo bese bedabukisa baya koyipa online baningi abantu abangathola amathikithi kahle lo mcimbi lo abantu okufanele bebela ukuba bebethenga amathikithi kathi more than 10,000 kwa ground leli laseMkhaliphi selelincane uma ubuka indlela okwenza ngayo siyancinca nje yonke iminyango na yonke osomabhizinisi abayimele nenkampani ezinkulu ukuthi nawo umcimbi thina siyazi ukuthi abantu basobeza bakhona abeze bezoxhasa nohulumeni siyajabula ukuthi useqala ungenile siyathemba futhi ukuthi uzokwenza kancane ngokuzayo. Ngifuna sibheke la isikhathi sami sikhomba ukuthi u21:06 kepha abaculi basafika siyazi ukuthi lo mcimbi ubungebe impumelelo ngaphandle koza kwabo bakamthandeni abaphume ngothi labo even ngakusasa ekseni ukuthi namhlanje ekseni basakhona basenza bazocula ukudlulisa amazwi okubonga nakubona ngoba ke bayingcenye enkulu yalo mcimbi. Ngizobonga nje abaculi bakithi ngokwamajenda okuhlukana ngoba khona uMaskandi oGqomo piano bani ngane zakwethu gospel siyabonga bafowethu ukuthi nizolekela umfana wakithi maye nibize shaya ikhwela nize ningadinwa yithi nangokuzayo sithi nje siyathembisa ukuthi nalapho laba abacula uthola lapho ucula ngasadlalanga sekunjani sithi nje bafethu uma kukhona umculo ophatheke kabi la
egameni likaMthandeni siyaxolisa. Sithembisa ukuthi ngonyaka ozayo siyokwenza kangcono ngoba mawubuka lo mcimbi usuke ekhaya kwaMthandeni. Wow, umcimbi ngonyaka odlule. So ube nezingqinamba eziningi. Kodwa ukazi uzudisappoint ngo-attendance. Uhlale njalo nje wenza show. And isimo sezulu ingakho ngithi uNkulunkulu kaMthandeni ukhona futhi uyaphila. Ngoba izinto ezenzeka kuMthandeni ngizokhumbula emavikeni adlule kade win record of the year. Eyilandelana eminyaka elandelana into engakazi izenzeke emlandweni omculo wase South Africa. Abakhona abaculi abangasekho. Wawina i-Vid of the year. Kumasama. Kumaskandi bengokuqala ukuthi enominate wangobokuqala ukuthi awine. So nje uNkulunkulu wakho lokho engakuye ekilimanga siyabonga kakhulu nabo bonke nani ama TV la khona oNhlaka Production oBhanyazile TV nidlala indima enkulu kakhulu ekuphusheni nomcimbi ekukhombiseni abantu base South Africa abangekho la lo mcimbi sithi nani ngani zakwethu bakhona abaqhubekile ningadinwa yithi siyabonga kakhulu nabazalwane uMthandeni uyakhola ebandleni akade bekhulekela lo msebenzi kaMthandeni ngithi bengadinwa yithi nalapha kukwena amaphutha khona sithi nje bengadinwa yithi siyabonga sipheze imndeni yethu esesekayo umndeni wami nami ongesekayo from the day one ngiqala kusenza uMthandeni eseyingane uzobeke namhlanje siyabonga kakhulu bafowethu ukubambisana no bhuti wami angikudedele siyabonga kakhulu kanza kwethu sobolana ngonyaka ozayo mhla ka-2 kanjani la eMkhaleni Setha awuzwayi siyabonga bafowethu umbukelo Nhlaka Production uyazi-ke nawe ukuthi-ke sikhona la kungenxa yedlula logistics ngaso-ke lesi sikhathi ungase-ke nawe sidlulise nathi-ke amazwi okukhulu okubonga kuye-ke la umdluli uNhlanhla ngwakamdluli sithi-ke isandla sedlula ikhanda kwidlula logistics ningakhohlwa ihlabathi liyatholakala bakithi iy'tini yikhona ngaso-ke lesi sikhathi khona-ke laphaya kwidlula logistics uyazi Nhlaka Production igqilaza online. Lezi zindaba benzethulelwa abedlula logistics abaxhase beNhlaka Production ukusuka uLundi beya eMdletsheni kuyiMthandeni Summer Experience 2026 kanti batholakala kulezi namba engenhla uzitholele ihlabathi lokuplaster ihlabathi lokugandaya kanye namatshe okukhonka bayatholakala uLundi esigodini saseNdlovane. Siyabonga kwidlula logistics ngokusixhasa kulolu hambo. Siyabonga.